Okay, thathu sibengele phezulu komukele ku-Inaco Production. Namhlanje udadewethu esimnaye lapha ubani igama lakhe? Nondumiso kaSihlangu. Bani? Nondumiso kaSihlangu. Nondumiso. Yebo. Nondumiso mfethu siyanibona nivuni lapha nibahle ningamatshitshi awusho kusho ukuthini lokhu kuwena ukuthi uZamambo Mkhize enihlele umcimbi engicabanga ukuthi uhlukile nokungakaze kube khona mengicabanga umcimbi obeyimpumelelo nomuhle kangaka ungathini nje amazwi okujabula nokuyibongela lapha ngempela njengomuntu wesifazane oyigcinile ophethe kahle. No, sithi siyabonga kakhulu udadewethu uZamambo ngokuthi asenzele lo mcimbi nathi sikwazi ukuthi sibe ne-event esoyi-attenda ngaphandle kokujajwa nangaphandle kokuthi sibe kwamabala ukuthi usibanibani ubefunani emcimbini egqoke imvunulo. So lo mcimbi wethu nathi njengamatshitshi sikwazi ukuthi siyijabulise sibungaze ubuntombi bethu kungawukuthi sibungaze emhlangeni kuphela noma endaweni la kusuke kunemthetho khona eqinile singakwazi ukujabula ngokwanele sifisa ngakhona. Dadewethu mahle amazwi wakho sasiphethe ngawuthi uyaphefonywa estage dadewethu mhlawumbe ungathini nje amazwi ongakuguzela kubantu abasha mhlawumbe ababona sengathi inkolelo ukuyiphatha kahle nokuba intombi uphumela obala emphakathini mhlawumbe lokho bezenyeza ungathini nje ubagquzela abantu abasha? Mina ngingasho ukuthi ukuyiphatha kahle akaze kuphume kwi-fashion ukuyiphatha kahle akuvimbe kwenzeni izinto eziphumelisayo eziya phambili unless ivele umuntu ofuna ukwenza izinto eziphambene because ukuyiphatha kahle kuhambisana nesimilo. So uma umuntu wesifazane vele kuyakuphoqa ukuthi ube nesimilo uyiphathe kahle regardless yokuthi umuntu wesifazane oyintombi. So ukuba intombi vele kusuke sekuyibonus. So ngiyacela ukuthi bangakusabela ukuphumela obala. Ngiyazi ukuthi abanye bazothi mhlawumbe ingenxa yokudlwengulwa nengenxa yokuthi mhlawumbe masusebalazweni kuba kuningi pressure baningi. Cha wena ofaka abantu empilweni yakho futhi wena okalela abantu ukuthi ufuna babone nini ngani ngempilo yakho. Ini nje kunomehlo wenu lapha amazwi okubonga ukuthi bekwazi ukuthi abantu abaningi siyazi ukuthi bayathukwa abantu besifazane ababheke nina kuthiwe badayisa certificate ungathini nje ukubonga kuyena nomehlo wenu? Ngingasho ukuthi unomehlo wethu ngiyabonga kakhulu kumesi sinqobe ngoba ufana nomzali kuthina uyasigqugquzela ngakho konke akasifundisi ngokuyiphatha kuphela usifundisa nangempilo ukuthi empilweni izimo uhlangabezana nazo bese kufanele uyihendishe kanjani. So ngimbonga kakhulu ngoba usefana nomzali kuthina. Yebo. Siyabonga.